Hey, baba uThembeka ndo. Thembeka. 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 Mana. Yini yini? Ufunani kumina? Hayi hayi hlisa umoya Thembeka. Ngehlisa umoya makwenze njani? Thembeka asambe. Ngiyeke. Ngiyaxolisa kakhulu ngesimo esikwehlelile. Ngiyazi ukuthi akulula kukho mnandi kodwa ke ngicela ungixolele. Ngixolele. Mfundisi wamanga okhohlakele. Waphika ingane yami wena. Ngikutshele kahle ukuthi ngikhulelwe. Hayi Thembeka hlisa umoya abantu bazothini Thembeka. Unendaba nabantu wena. No lalela ngizoxolisa lapha Thembeka. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani kodwa ke ngiyacela. Ngicela wehlisa umoya lesimo lesi ngiyasazi. Kodwa ke nami sengihambe ngahamba ngathi ngacabanga ukuthi kumele ngizoxolisa kuwena. Uyazi nawe ukuthi angizenzanga sasoma phela mina nawe. Kwakhona lokho ngikutshele kahle ukuthi ngikhulelwe. Kulungileke sewuyazi ukuthi umntanakho lo. Uzwe nini ukuthi umntanakho lo njengoba sewubuya manje ngoba nakhe sedlulile emhlabeni. Lalela Thembeka sisi yobe Thembeka yobe. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kodwa ke nami phela bengingazi ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi umuntu akhulelwe mangabe besomile. Sengihambe ngahamba nami ngaze ngabona ngezwa nangabantu bengitshela left and right ukuthi kuyenzeka vele umuntu akhulelwe nanokuthi nje Thembeka uyazi ukuthi izinto zami zimile njengamanje sengihambe ngezwa ukuthi kungani izinto zami zingayi phambili ingoba ngaphika ingane ngoba nakho izinto seyingasakahambeli kahle sewuyikhumbula ngoba nakho useyifile ingane yami angithi ukube kwangasiyona le ndoda engangishade nayo eyangizwela ngoba ibonile ukuthi bengiyintombi nto yaphuthuma yangishada yangilobola yayishaya zonke ngoba ifile ihlazo lakho imbuzi ihlazo lakho imbuzi inyama ngiyeke mbuso ngiyeke.